Hayi iqembu legospel bafana liyaviva manje livivela igqomu lapha eGoli mhla 23. Uyabona manje sifuna ukubona ukuthi ubani ozomelana nalesi insizwa. Ugamfo kandlela lapha umqeqeshi phakathi. Uyabona ukuthi iqembu liyaphekwa. Kushubile. Right, sicela uma uDumi noLuthando ukiwane right back lokusha nyamuva isikhala then manzini yeah Dumbu unganyabalali kuseni then mengabe ibhola liyale umsebenzi weni lapha emuva ni run quick sifuna umuntu onespeed ozowazi ushesha abuya yogadi ngoba bazokungabi nomsebenzi okuningi bagcina sebenza umsebenzi wenu oDumi lapha is that clear bafethu? When I wake up, can you set up at yeah. Yeah. Tina will come in and support Tira. Mark defend or Mark Lala will go out. Yeah. And uDumi noLuthando, they are also going to be shooting. Rabi Apambe na push to assist as well. Kuma strikers we are in and out. All right. So bafethu ngicela si focus singawalahla ama positions and okay. Masikubiza libe aware uma sicela ngaphandle sifuna ukwenza ama change. Usheshuze ukhumule ngokushesha ngoba ijeza sinalo ukhumule ngokushesha unikeze lo zongena asenza ukugcina kwa first kokugcina la simiseni temple kancane Jum seka majeza simiseni temple ke yabona ke iyahlangana ke i-team yegospel bafowethu iyahlangana i-team yegospel lalela kanzima uzoshuba ngenye indlela sinilindele kahle sifuna ukuqala sishaya igqomu bese silinde ozowina phakathi kwe-hip hop nomaskandi abazalwane abashintshe iy'khathi zamasonto ngomhla ka-23 elingena ekuseni lithi ukuthi kancane lisheshe noma so ushaya umthandazo egrawundini abakhululeke ya i-team yegospel le washa bazoba ne-friendly game khona manje yakhala-ke impempe sebeyabizwa yebo ziyongena egemini ye-warm up ningabe sabuya amadoda abantu abamba ama-position lapha amadolo omani mnamonti la